Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane Zesthembu, guys. Sbindi, Tirelo, Usne. Bazo presenter ama awards. Okusho ukuthi baqashiwe lapho. Inkinga ukuthi nginikeze full details angiwatholi, angibonanga ukuthi obani abakuma nominations kanjani, kodwa into engiyitholayo kuthi behind the scenes. Behind the scenes ku-TV or kwi-entertainment industry yonke or radio bani because lo behind the scenes engathi ungena yonke indawo. Engike ngawubona before bekuyimuphi unyaka la bekuvezwa khona o-film production ukuthi le TV show yenziwe obani kanjani, o-sound engine, yabo nje kubizwa labo. Ukuthi angisakhumbuli guys bebizwa ngokuthini lawa ama-awards kodwa ngake ngawabona. Ngicabanga ukuthi into efana naleyo kodwa pho sizothola phi ukuthi obani abakhona because manje makuphuma ukuthi nali ithikithi fanele lo othenga ithikithi azi ukuthi kukhona bani ngaphansi kwayiphi i-category, kuyavotwa yini. Hawu guys, angizile ngobubi, ngizele ukusho lokho ukuthi njalo izolo besixoxa ngakho ukuthi kokunye mase nikhuluma ngento yo-connection nani nithi ibhalwe ubaba uMseleku. Yes, bengisusela kule video le, bengisusela kulezi iy'thombe zosine ukuthi-ke naba sebebizwa, kodwa-ke vele bakhona bona ku-TV, sebenesikhathi eside bekhona ku-TV. Mangabe bazoba nayo leyo background yokuthi ku-TV kwenzakalani. But kulama-awards kumenywe obani, kwanominethwa obani, i-category ithini, ubani onayo le information. Phela manje ngeke ngikwazi ukuncisha ngingasho ngibe ngikhuluma ngezingane Zesthembu. Angithi first sihlebe ngabo ngey'ndaba zabo si-ede okunye okwenzakalayo. So mase kukhona into ejabulisayo abayenzayo kufanele ngiphinde ngiyileze, njengoba nje nokuthando nesithembu kuyavotwa best reality TV show kanye nezingane Zesthembu, angazi-ke nomnakwethu. So lezo zinto lezo njengoba sikhuluma ngazo asisigodli nazo. Lapha-ke kwindaba yaSbindi noSine noTirelo sengivinjwe ukuthi kanti lapha khona obani, kune-list ethini, itholakalaphi, onale information engasiza yini ukuze sazi ukuthi njengoba kuthengwa amathikithi kubizwe obani. Ngoba phela mhlawumbe omunye ngeke afune ukuthenga ithikithi kuqala engazi ukuthi uyobona bani, uyoshayela ihlombo bani laphayana. Sengibonile ukuthi kuthiwe kugqoka kanjani, i-theme, usuku kuphi, khona obani. Guys, bakhohlwe leyo information, bakhohliwe. Yo, imina ngicela ngixolele, nginesifo engingasazi sokukhatha, yabo nje after 4 kuvele kube ngathi khona i-drug engiyidlile ngathi ngalala. Ngisho ngikhuluma nje ngivele ngikhulume ngikhathele, angazi ukuthi yini. Kodwa laphayana ngibhekile angitholi. Kukhona obani kuqala ukuze abahambayo bazi ukuthi bayobona bani. Bakhohliwe-ke, angazi noma bakhohliwe noma yimi onephutha angakatholi. Phela ngasho ukuthi mina iy'nto ze-inthanethi ziyangihlula, iy'nto zo-online ezinye ngiyasala. Kodwa nje kulaba abanye ngiyaye ngithi i-page lakhona ngifike. Kwenzakaleni? Asho ukuthi ngigugile bafethu, ngeke ngigugile. Mhlawumbe yiko nje ngoba ngikhuluma kanjeni, ngikhuluma ngazi ukuthi ngikhulume ini, i-comment section ivele isho enye into. Mhlawumbe ngiyakhuluma nje ngithi ngiyazi kanti ngikhuluma okunye. Kukhona obani lapho kuma-awards oSbindi bayopresenta khona obonile, noma i-information siyitholaphi ukuthi kukhona obani. Ngibonga ithuba guys. Ukusukuma sakuhlala phansi, yazi ukuthi kwenzenjani, usukuthi usukumile, masumile usuyakhumbula ukuthi ayikho into ozoyisho, uhlale phansi. Ukusukuma sakuhlala
Ukusukuma nokuhlala phansi. Uyabo, ozothi ngicela ukusukuma nokuhlala phansi. Usuke wenze iphutha lo wasukuma. Mase semile ngoba phela manje nanguphansi kwabantu usecela ukuhlala phansi. Uyisukumele njalo. Utholani? Ayikho into azoyisho. Ngicela ukusukuma nokuhlala phansi lokho-ke. Imsangano engiyikhulumayo. Singaxabana mangase ngithi ngikhulumela yonke imsangano engiyikhulumayo. Kodwa mase ningisukela, ningangiqali. Ningisukela. Ngoba nje ngibona la comment section ningenza ugogo. Kube ngathi ngifike ngikhulume into enye. Ngiyazi into engiyikhulumile, wena wagijima wayokhomenta kuqala. Ugijima ukhomenta kuqala, usuzothi le ntombazane enamanga, kuphunya kanjani lana, awazi ukuthi ungene ngaphi konke lokho. Asibuyele lapha kuma-awards ey'ngane. Obani ababiziwe? Babizwe ngaphansi kwani ama-list athini kanti? Hawu, nabo Sbindi sizodayisa sithi akuthengwa amathikithi bexabane nathi. Kuthiwe nithi akuthengwa amathikithi kubizwe bani? Obani ababiziwe? OSbindi-ke nabo abafake information egcwele. Kushiwo ukuthi ithikithi leli uyibani ozoyombona. Bye guys, bye.